lithi iBhayibheli uniphilisile nani yena nifile. Uma lithi uniphilisile nani yena nifile, uma ngikhumbula angikhumbule ekhaya kimi kuthiwe kune-funeral, angikhumbuli la uhlala khona kuthiwa kunebhokisi, kuthiwa kunomgwabo, kodwa lithi iBhayibheli ukuphilisile nawe. Ngoba according to God lesikhathi usesesezonweni wawufile. Uma u-Adamu ona ensimini yase-Edeni kwangena ukufa kokuqala. Ukuphi lokufa kokuqala? Ukufa kokuqala yilokuthi umuntu ahlukane noNkulunkulu. Uma umuntu ahlukene noNkulunkulu noma akude noNkulunkulu, iBhayibheli lithi lowo muntu ufile. Yini into ephila kuye na? Into ephila ngaphakathi kwakhe umphefumulo, kodwa uhamba nje phambi kaJehova uyithuna. Uniphilisile nani nanifile ngenxa yeziphambeko zenu. Isono uma singena kumuntu siyamhlukanisa noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lokho ukufa. Akungakho kubalulekile ukuthi isono sidlalele kude naso, ngoba sinento esiyenzayo senza i-funeral emntwini. Uniphilisile nani nanifile ngenxa yeziphambeko zenu. Umuntu ufa kuthiwa unemali, kodwa kuJehova kuthiwa ufile. Afe agcoka kahle, kodwa kuJehova ufile. Afe ngisho sekathatha unkosikazi, kodwa kuJehova ufile. Ngoba uniphilisile nani nanifile ngenxa yeziphambeko zenu. Uyabona isono sathi masingena, sangena nokufa. Izitshalo zazingafi, amaphubesi ayengenakufa, izinyoka zazingena-poison, kodwa ngenxa yesono kwangena ukufa nasezilwaneni. Yingakho nenyoka mayikhafula ukhuluma inkosi, because into eyenzeka kwangena ukufa ngenxa yesono. Uniphilisile nani nanifile ngenxa yeziphambeko zenu. Izitshalo zazingakwazi ukubuna, zazinokuphila kukaNkulunkulu, kodwa ngenxa yesono zaqala zabuna, because ukufa kwasekungenile. Umuntu wayazi uNkulunkulu kuphela, kanti ngenxa yesono kwaqala kwavuka izono, kwaqala kwavuka i-jealous, kwaqala kwavuka izono ezininginingi, ngoba ukufa kwakungenile. Lithi iBhayibheli uniphilisile nani enanifile. My God, that's why mangabe ukude noJesu, you must be very close to him. Ngoba kunento uJesu ayenze emntwini, uyamuphilisha. Uniphilisile nani nanifile. Abanye bafe baya ezinkonzweni, kodwa ngaphakathi bafile. UJesu nakakhuluma nabaFarisi, kodwa ngaphakathi nifana namathuna, nibolile ngaphakathi kwenu, because kunabantu abafile ababuka ngaphandle bahle, kodwa ngaphambi kaNkulunkulu bafile. Namhlanje ngizoannounce eVelgadafu ukuthi nawe ufile, ukhona usiphilisile ezonweni zethu. Igama lakhe nguJesu. Kungenzeka nawe wawuphuthela enkozweni, kodwa nasi isono sesingenile silethe ukufa. Ukhona umphilisi wangakuphilisa nawe ezonweni zakho, ukuze uphume kuloko kufa, ungene ukuphila kukaJehova. Uniphilisile nani enanifile ezonweni zenu. Kube khona ukufa kwesibili. Ukufa kwesibili ukufa emzimbeni. Lokho kufa kwesibili kubamba umuntu okholwayo, kubambe nomuntu ongakholwa, because kufa emzimbeni. Manje
emzimbeni akukhathalekile ukuthi ufa njani, because ukufa kwabaphilayo kuyinzuzo kuJehova. Umuntu ohamba noNkulunkulu kuya ukufa is just crossing the bridge to the other side. So ukuthi la bridge will cross kanjani, it doesn't really make much difference. uJesu indodana kaNkulunkulu wafa ukufa ubuzima, kodwa loba kusho ukuthi wayeyisoni, wabethelwa wakhafulelwa, kwakuyindlela yokuthi aphriche naye, kwakuyindlela ebekwe semkhulumela uJesu. Ibiyunike ikhaya esidenti, ibiyunike indaba ukuthi umuntu ufelalele esibhedlela. It means nothing because it's just a bridge. It is a crossover to the other side. Hebrews chapter 9 verse 27. Hebrews chapter 9 verse 27. Hebrews chapter 9 verse 27. Yes. Futhi njengalokhu kumiselwe abantu ukuba bafe kanye. Emva kwalokho ukwahlulelwa. Kumiselwe ukuthi abantu abakholwayo kuphela. Lisho njalo. Kumiselwe ukuba abantu abonayo kuphela. Lisho njalo. No, lithi kumiselwe ukuthi wonke umuntu othiwa umuntu afe. Kumiselwe ukuthi abantu bafe kube kanye. Emva kwalokho kube ukwahlulelwa. Whether uye enkonzweni or uye enkonzweni ukufa kuzofika. Whether uyakholwa awukholwa kodwa ukufa kuzofika. Ngoba lokho ukufa kwesibili kubekele bonke abantu. Ngoba kumiselwe bonke abantu ukuthi bafe kube kanye. Bafe bangabavangeli, bafe bangabafundisi. Bafe ba-rich, bafe ba-poor. Kodwa kumiselwe ukuthi abantu bafe kube kanye. Luke chapter 16 verse 19. Yes. Luke chapter 16 verse 19. Yes. Kwakukhona umuntu onothileyo owayegqoka ezibubende nezelineni elihle. Yes. Sijabulisa imihla ngemihla eDamasa. Yes. Kwakukhona futhi ompofu othile. Yes. uLazaro igama lakhe. Owayelahliwe ngasesangweni lakhe egcwele izilonda. Yes. Enxanela ukusuthiswa ngemvuthuluka ewa etafuleni lesicelo. Yes. Yebo. Weza nezinja zamkhotsha izilonda. Yes. Kwase kuthi wafa ompofu wathwalwa izingelosi. Wasiwa esifubeni sika-Abraham. Lesicelo safa sembelwa. Sesisehayidesi sa. Lalela ke ngitshela ngale ndaba. Jesus. Njengoba ngithi ukufa ukuthi ufe njani does not count. No, it doesn't. As long as ufele enkosini lokho kufa is just a bridge. Ngoba lithi iBhayibheli safa isicebi. I'm sure sathi masifa isicebu kwakuhamba amalimoji. Kwakahamba imoto ezeyinhlobonhlobo. Kwakunabantu aba-rich abathwele ibhokisi. I'm sure kwakulahlelwa izipho, kulahlekelwa amaflower. Thiwa kushone umuntu omkhulu. I'm sure ngaleso sikhathi kwaphuma nama-vice presidents, kwaphuma nama-premier nama-senior. Kuthiwa hey, so kwakumuntu obekade asinikeza amathenda. Ibhokisi lakhe mhlambe laba likhulu nesikhumbuzo sakhe saba sikhulu. Nalo ompofu naye wafa. Kwathiwa ihambile leyanja. Hayi yayihlupheka vele enganamsebenzi le ndoda. Kodwa umahluko kulabantu ababili ukuthi lo wafa azana noJehova. Lalela bazalwane, akangenanga ezulwini ngoba wayempofu. Wangena ngoba wayazana noNkulunkulu.
Simusesifubeni sikaNkulunkulu. Lo muntu uthola ngamadimoni athi woza ke ndoda kudala sikudinile. Kudala sikulindele kudala utanasa come here. So ukuthi lo muntu ushone ahlala ekhukhwini. Lo ushone ahlala kunokushabisho ulutho. What is important ukuthi ufe kanjani? Ubudlelwano bakho noNkulunkulu bube njani? Hayi phambi kwethu singabazalwane. But phambi kukaNkulunkulu ubudlelwano bakho bunjani? Baningi abanye abangcwatshayo sithi rest in peace. Kodwa bahambe bathola amagubu. Abasaya bafalela in the presence of God. Oh my God. Abanye sithi rest in peace. Kodwa bahambe inhliziyo zabo zifisela abanye kubo. Uhamba kanjani? That's what matters. Akunayo ngokuthi sikulethela amakhandlela. Awulayitwa amakhandlela. Kuya ngokuthi wena noNkulunkulu indaba yenu injani? Jehova ubheka namhlanje. Uthini ngempilo yakho? Uthini ngempilo yakho? Ngoba lesuku lingafika kimi ngithi ngibuyele emuva. Lingafika kuwe ukuthi ulele ebusuku. Lingafika. Hallelujah. But uhamba kanjani? Lalela uthini uMosi. Kuma chapter 90 verse 12 funda. Kuma 90 verse 12. Kuma 90 verse 12. Amahubo chapter 90 verse 12. Yes. Sifundise Nkosi ukubala izinsuku zethu. Awufunde isihloko samahubo chapter 90. Ubuphakade bukaNkulunkulu nokuphela komuntu. Aha. Isihloko. Funda verse 1. Nkosi wena uyisiphephelo sethu. Okay, liyeke kushikilela livezi but mawufunda ngamayamo umuntu azokutshela ukuthi leli hubo akulona ihubo likaDavide. Leli hubo elapha loMosi. Uthini uMosi ngaso simo ku verse 12. Lalela. A prayer of Moses, the man of God. Yes. Uthini lapha ku verse 12? Uthini? Okay, ngicela kusizwe. Yes. Yes. Verse 12. Yes. Sifundise Nkosi ukubala izinsuku zethu. Yes. Sizuze inhliziyo enokuhlakanipha. Sifundise Nkosi ukubala yini? Ukubala yini? Bese senza njani? Sizuze inhliziyo enokuhlakanipha. Sizuze inhliziyo enokuhlakanipha. Uma ulandelela le verse ukuthi uMoses wayethini? Uthi Nkosi teach us how to number our days. Ngamanye amagama sifundise ukuthi siphila kanjani la emhlabeni. Sifundise ukuthi sihambe kanjani la emhlabeni. Ngoba wayazi uMoses ukuthi asipheleni la. Wayazi uMoses ukuthi la siyadlula. Sifundise Nkosi. Sifundi yabona le. This is too much. If we were to get deep on that. Ngoba ukufa kwesibili kukhona. Kodwa babodwa abayongena ezulwini. Amabongo uSathane adlalile ngabo. Noma bathela. Because bathe baphila. Azange baphile ngokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Bathe baphila njengezwe. Benzisa okwezwe. Izimo zempilo zezumathanda empilweni yabo. Sifundise Nkosi. Sifundise ukuthi siphile kahle. Sifundise ukuthi siphile. Siqobe imimoya.
siphile sidlule amadimoni, siphile sidlule ukuhlupheka. Ngoba uma lo mthandazo ungawenzi uyoba ikholwa lingene ezulwini lethi uyongenisa kuhle kwaLazarus. Ngoba kwakuyintando kaNkulunkulu emhlabeni, but uthe uphila azange uphile ngokuhlakanipha kwakhe. Lento iyakutshela ukuthi why izinto abanye bayamthanda uNkulunkulu kodwa nezifo zenza umathanda. Intando kaNkulunkulu nayo indaba sifundise Nkosi. Hayi ngoba embusweni kaNkulunkulu into ongayazi iyakubulala ukuthi uJehova ayafa abantu bami emhlabeni. Awufunde Hosea chapter 4 verse 6. Uma singafundi ukuphila ngokuhlakanipha ngendlela kaNkulunkulu siyosithola sometimes impilo yethu ikhathwe short. Sometimes siyosithola impilo yethu siphila isikhathi eside sihlupheka. Ngoba nayi indaba funda Hosea 4 verse 6. aha, Abantu babujiswa ngokuswela ukwazi. abantu bamezane Babujiswa ngokuswela ukwazi. no babhujiswa ngamadimoni, lisho njalo. Babhujiswa imimoya, lisho njalo. Bayaphupha ngenxa yokuswela ulwazi. And kulo lwazi lakaNkulunkulu kunokuhlakanipha kwaNkulunkulu. Lethi kazi ukuthini ukuthi ungaba umzalwane, but uma ungahambi ngokuhlakanipha kwaNkulunkulu, ungathatha ukuhlakanipha kwaNkulunkulu, uyophila la emhlabeni uzufisa ukuthi asingithwala ingilosi njengoLazarus. Noma kungeyona intando kaNkulunkulu, amadimoni ayeza umathanda ugcine so experience ukufa emzimbeni kungesona isikhathi. Ngoba kunezinto ozamkelile zenza isinoma yini, not ngoba intando kaNkulunkulu. Lalela, that's why ngithe yabona lela verse is too much. Ngoba uthi uJesu kuPeter woza Petro, umtshela emkhumbini ukuthi wenza njani. Wayedwa uPetro emkhunjini na? Umbuzo uthi uPetro wayedwa emkhunjini, kodwa uJesu athi Petro phuma emkhunjini uze. Baba bodwa bahlala kulo amkhumbi bathi uPetro wenzani? Baba bodwa bathi baba bodwa bathi asifuna ukubona ukuthi kwenzakalani. Maningi wena makholwa endlini kaNkulunkulu. Baba bodwa uJesu athi come. Lokuthi come ukhazi ukuthi usuyizule nayo intshumayelo. Thatha ke lelizwi bese you take a step of faith. Baba bodwa abathi uma uJesu come, what if ingiyawa? What if le business alisebenzi? You know, what if lento ayiphumeleli? Ngoba bafana nalabafundi athi uJesu makathi kuPetro woza bandala emkhunjini. Manje ngamakholwa hlala emkhunjini namhlanje kunokuthi ahambe ngokholwa aphethwe ufalo, because ayalizwa lento akafuna ukulenza. Sifundise Nkosi ukuhlakanipha, siphile ngokuhlakanipha kwakho. Ngoba akusizi ukwazi amavesi amaningi but ungawenzi. Lithi iBhayibheli olizwayo angalenzi ufana nendoda eyakhe emhlabathini. Kunento eyenzakalayo ngomhlabathi, nakufika izivunguvungu ziyayikhukhula leyo. Nakufika amadimoni enza umathanda, nakufika izifo ziyakuthanda. Sifundise Nkosi, sifundise Nkosi, sifundise Nkosi, sifundise Nkosi. Yes, abanye baze
senzile empilweni zabo kodwa kuthini ke ukuhlakanipha kukaNkulunkulu? Are you going to listen to your past or are you going to listen ukuthi uJesu uthi khona sifundise Nkosi sesivala le ndaba yazo ngithi inkulu kakhulu nje lokufa kwesithuba it's too much. It's too much. Mhlawumbe ke uthi sesizoyivala fast awuthi lapha encwadini yaBaFilipi chapter 2 ngoba seFilipi chapter 2 uverse ka10 lalela yes ngoba seFilipi chapter 2 verse 10 verse number 10 yes ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke akuwo. Oh ngoba se chapter 3 verse 10 ngoba seFilipi chapter 3 verse 10 yes ukuze ngimazi yena yes namandla okuvuka kwakhe ukuze ngimazi yena ngigcine lapho bese ngazi nani namandla okuvuka kwakhe baningi abamazile njengeNkosi nomsindisi kodwa abanye bagcine lapho ukuthi ayingisindisiwe ngimamkele but uPaul uthi yadlula le ndaba mawuphila kulo mhlaba udinga namandla okuvuka kwakhe ukwazi ukumelana nemimoya yobuthakathi ukwazi ukumelana nemimoya yobukhosi ukwazi ukumelana nemimoya yongaphumeleli ukwazi ukumelana nezibopho zobumnyama you need this power ngoba uma uzobaninga abamaziyo but nangawazi amandla akhe uSathane uyosebenzisa wakhe amandla yes kwakho ukuthi uJesu ngininikeze igunya namandla ngaphezu kwawo wonke amandla wani wesitha that means uSathane unayo ipower and uma umntana kaNkulunkulu uthi hayi ngisindisiwe mina nje kuphela uyofana noLazarus ipoverty yokudestroy yes that situation iyokucontrola uphila ungumzalwane so kumele umuveke lapho uthi njengoba ngiphila la ngeke ngiexperience ukufa kwesibili emzimbeni uSathane enze umathanda no yes ngiyongena ezulwini with a style ngiyongena ezulwini with authority and power angiyongena ezulwini ngathi bengijiniswa bona igebengu ukuthi uNkosi salukhuluma no hallelujah hallelujah kumele sife madoda ufane nabo Paul athi Paul ngimlule ukulokuhle hayi sengicethile ibanga lami lendoda yayingathi Nkosi sala ungithatha hayi kubi la emhlabeni sala ungithatha ngoba izulu akulona lamagwala izulu labantu abanqobile so kumele uthi noma uhamba la uSathane athi saphumula uvuka abanye emva kwakho uma ungenzi njalo ukufa emzimbeni yokubamba uyikholo umthanda uNkulunkulu kodwa ngoba amandla wokuvuka kwakhe awukwazi uwasebenzisa you will die before your time ake sidlule sivale le ndaba ukufa kwesithathu incwadi yeSamuel chapter 21 uverse ka15 Samuel 21 yes 20 from verse 15 Samuel 20 yes verse 15 uma kukhona ongafunyaniswanga elotshiwe encwadini yokuphila wapho awuqale lapha ku verse 11 ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso
obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Izincwadi zavulwa, nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila, nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Nolwandle lwakhipha abafileyo ababekulo, nokufa leHadesi kwakhipha abafileyo ababekukho. Bahlulelwa yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. Ukufa leHadesi kwaphonswa echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili, ichibi lomlilo. Lalela yelithi iBhayibheli. Ukufa is just a bridge. Ukufa is not the final destination. Akuthi mathiwa umuntu ufile sekuphelile, cha usaqala enye impilo. Lithi iBhayibheli ukufa neHadesi. Yini iHadesi? Kule verse silifundile lesitebi noLazarus, lithi iBhayibheli isiqebu saphapha sise Hadesi. Siphakathi komlilo. So yini iHadesi? iHadesi negama abaye bathi hell is not the final destination. Hell indawo yokulinda. Nathi ukuthi ulindile lapha ukhafanthwa njengamadimoni ngendlela yawo. Ukhafathwa ngomlilo because usalindile. You are waiting for the final destination. Ulinda lapha amadimoni nje akathi ukubraya kancane. Hayi ukuthi kuphelile usalindile. Lithi iBhayibheli ukufa neHadesi. iParadise akuyona indawo yokuphelela, indawo yokulinda. Ofela enkosini ulinda eParadise. Uthi uJesu uma bethelwe nalesa sileleso uthi namhlanje uyakuba nami eParadise. Namhlanje uyakuba nami kuphi? Indaba yokholwa inzima because lendoda emphakathini amsho yathi nayifile bathi hayi saze sasaphumula isigebengu. Kodwa indoda yayireste eParadise. Oh help me Lord. Bese kuba khona abajulukayo kuthi ngomsusu wodina bayimiste lento. I help us. Say help me Lord. Say help me Lord. Ukufa neHadesi. So iParadise indawo yani yokulinda komphefumulo. Ngoba zange sadalelwa ukuyophila eParadise. iParadise indawo esezulwini. Mawufunda awufunde lapho kuSambulo 21 just verse 1 sesivala. Hallelujah. Yes. Isambulo 21 verse 1. Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha. Yes. Ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala kudlulile. Nolwandle alusekho. Izulu lokuqala nomhlaba wani wokuqala wenze njani? So kunomhlaba wesibili esiphokophele kuwo. iJerusalem elisha. Ay my God. Nithi nezitrata zalo ngezegolide. That's the city of gold. Yila siphokophele khona. Kodwa sisalindile uJesu angakabuyi siyolinda eParadise. Then mase kuphele bonke bese siyabuyisela kulomhlaba omusha ongasana igebengu ongasana babulali kula siyophila khona ingunaphakade.
ukufa neHades zathathwa zafakwa kuphi? Echibini lomlilo. That's death number 3. Ilokufa kwesithathu. Consuming fire. Angazi sizulu libiza ngani? Lithi chibi lomlilo. Lapho ke neHades uqobo lwayo iyathathwa yenza njani? iHades oriyeli yathatha ilahlelwe khona iyajaja. Ukufa kuyathathwa nokulahlelwe khona lapha echibini. Kulapho noSathane nesilo samanga bothathwa balahlelwe khona. Lithi iBhayibheli uma abantu bambona uSathane encwadini kaIsaiah 14 elahlelwa kwayomangala bathi uye lo wathukisa izizwe. Because bathi nabambona bathi sathukiswa yilo. Sathukiswa this. Ilente inkosi impilo yamenhlalo. Ukufa kwesithathu. Ukufa kwesani? Ukufa kwesithathu. Kubalulekile ke bazalwane sesivala ukuthi uphila la emhlabeni iphilela inkosi. Uphila la emhlabeni iphilela yini? Inkosi. Ngoba lithi iBhayibheli kunesipho kunama crowns abekelwe laba abamphilelayo uJesu emhlabeni. Azathi uJohane umpostoli olwakuze kube sekupheleni uyawufumana umqhelewani wokuphila. There is a crown of life. Atu Daniel chapter 12 verse 1 to 2. Abanye bayofa bavukele emahlazweni abo. Abanye bayothi bavuka bakhanye ingunaphakathi. Kubalulekile ukuthi masiphila siphilele uJesu. Senze lezinto uNkulunkulu athi masizenze. Because ziyimiqhele yethu. Ezulwini ngeke sipheliswe ngokufana. Bayoba bodwa abahlala ku-overflow. Kube bodwa abangathi banama yimendlelanyana. Lokho kuya ngomisebenzi ukuthi uthe mawuphila wamsebenzela kangakanani uNkulunkulu. Asingaphili-ke ubugwala njengamakhono. Siphile sibalekelana noSathane. Uze uhluleke nokwenza izinto uNkulunkulu akutshela ukuthi uzenze. Uluze umqhele wakho. No, I want to be in that number. May God help me. Ngifuna nami la kuthiwa hayi laba abantu abasebenzile nami ngivele. Lize lithi iBhayibheli laba abawine many souls to God. Lithi they will shine like stars forever and ever. Lize lithi iBhayibheli abanye they will be given cities to rule. They will be given cities. So mawuthi uphila la emhlabeni umphilele kahle. Yenza njani? Ukunikela kwakhe enkozweni kune reward in heaven. Yes. Yes, there is a reward. Yes, Lord. Asifune mfundisi senyamba la sengidle kakhulu isikhathi. Mark 10 verse 30 just to show you. But angifuni ungene endabeni yemqhela. I think we've come to the end. Mark chapter 10 verse 30 funda. Bazalwane kunama crowns. Jesus, amen. Kunama crowns are serious kakhulu asindi. Awufunde la. Mark chapter 10 verse 30. Yes. Ongayikwamukeliswa ngekhulu. Mark chapter 10 verse 30. Yes. Yes, this is the one. Yes, ngifuna le verse Samuel lapho la athu Jesu. Ubani utedi bani? Awufunde lapho. Verse 32. 29. Yes. uJesu wathi ngiqinisile ngithi kini. Qala 28. uPetru wathatha wathi kuye, bheka thina sishiye konke sakulandela. Yes. uJesu wathi ngiqinisile ngithi kini, akekho umuntu oshiya indlu noma abafowabo noma odadewabo
noma unina noma uyise noma abantwana noma amazwe ngenxa yami nangenxa yevangeli ongayikwamukeliswa ngekhulu manje kulesi sikhathi izindlu nabafowabo nawodadewabo nawonina nabantwana namazwe kanye nokuzingelwa nasenkathini ezayo ukuphila okunaphakade. There is a reward bazalwane kumphilele uJesu. Kunokuphila kunaphakade. Kunemkhele yenkazimulo. Kunemikhele ehlukahlukene. Uma uyiasha kwenze ukwenzisise. Ngoba kunomkhele. Uma uhlabelela like our system ehlabelele kwenze ukwenzisise. Ngoba kunomkhele. Yonke into esiyenzayo siyoboniswa imikhele. Hallelujah. Siyabonga bazalwane, omunye ahlabelela athi khona imikhele ebekelwa amaqhawe. Bese ngithathele thuba ngilikele umfundisi. Asivalele uNkulunkulu asibusise. Bazalwane, sibongile izwi lenkosi kuMan of God elinamandla ngalendlela. Hallelujah. Sesikhunjuziwe ukuthi kukhona ukufa. Mhlambe nawe uyezwa ukuthi mina kahle kahle ngishile. Ungathi namhlanje ngiphilise Nkosi. Uthi kukhona ukufa kwesibili namhlanje la ekhaya. Wena uthi Nkosi ngicela ukungena ekuphileni. Thatha lethuba. Useza ngaphambili ngicela size nesitsha somnikelo. Bese siyanikela. Asishayini ichorus ke bese uNkulunkulu uyasiza sizovala inkonzo yethu ngamandla. Hallelujah.